Ezihamba phambili indaba namuhla wayengungqongqoshe wezempilo ubungaze elokuzalwa Ugigaba Utusa Kwawezombusazwe Kwawezombusazwe kanti ke basazikhotha amanxeba yize sewaphela umvalelandlini. Lezi izindaba zo1KZN TV ifundelo samukeliso wanqulunga ikubingelele imbukeli. Uchaza njengengqolo emidwayidwa bengungqongqoshe wezempilo okuzwelonke uDokotela Mkhize emcimbini okubungaza usuku lakhe lokuzalwa belihlelwe ngaphandle kokwazi kwakhe. Abantu kabake basebenza naye ngesikhathi sakwesifundazwe KwaZulu-Natal abebeyingxenye lombungazo bathekela kuleli lisabona amafa ngempela akhe uMkhize njengoba bekuvezile ukuthi ke igalelo lakhe laziwa ngisho emazweni angaphandle. Baphinde bakuveza ke nokuthi bameseka ukukho konke abhekene nakho kanti ke naye uMkhize udluliseka amazwi okubonga kumcimbi obeyisimanga kuye. Ushaqekile wabengungqongqoshe womnyango wezempilo kuzwelonke uDokotela Mkhize ngesikhathi efika emcimbini wokubungaza usuku lakhe lokuzalwa obuhlelwe ngaphandle kokuthi aziswe ngalo. Abahleli bomcimbi okuyabantu ayesebenza nabo ngesikhathi esakwisifundazwe bathe kade babefisa ukumenzela kepha ke ithuba bengalitholi ngenxa yokuthi ke wayematasa ngokomsebenzi aphinde ke abe uhlobo lomuntu ongekho lula ukuthi ke amangazeke. Kanti ke naye ke uMkhize ube esebonga igalelo labo labantu ayesebenza nabo. Your speeches have been quite touching and I wish we had enough time just to go back to those stories and talk about them. And some of the words that have come out here, some of the addresses are also quite touching as much as they are also thought-provoking. I really want to say thank you very much for that. I think it's important for you to understand that we do appreciate that. Mkhize uthe inhloso kwakukubaqeqesha abasebenzi ukuthi bakwazi ukusebenza noma yimuphi umholi uma yena engasekho. I also say to the team, you see, you are a professional. You are part of the administration. It's good for me and you to work together, but when I am gone, because I will leave and you'll stay, you need to understand, you must serve the principle that you have at that time. And you are serving the same community. That's why I said go out and see what this fight is about. It's not about your principle. It's not about your job and your salary. It's about someone who's suffering out there that you must deal with. Esephetha uMkhize uthe kumele kuphokophelwe ukubona ushintsho oluzobandakanya wonke umuntu yize ngeke kususwe ubuhlungu izwe esedlule kubona. We must make sure that this democracy, this freedom delivers to each and every South African, because you mustn't get anybody asking the question, what was this all about? What was it all for? What was it worth? It must always be for all of us who look back and say this was a history which was painful, but we've turned the corner and everyone can, optimistically look forward to a prosperous South Africa. And with all of that, I just want to say to you, please keep up the good work. Siyamthanda nonke and siyabonga kakhulu. Ezindabeni zo1KZN TV kubiku Anda Dube eThekwini. Ilunga lesigungu esiphezulu leANC kuzwelonke Ugigaba uthe kushayela ke ihlombo ukubekezelelana kwezepolitiki kwabantu ke emphakathini njengoba bethulane ke emzileni owodwa neEFF eSantorini emzinto ukuyonxusa abavoti kuba baphume ngobuningi babo njengoba kubhekwe kweOK10 lokuchibiyela kule ndawo kulandela ukwesula esikhundleni kwekhansela leDA eseliqomeke uKhongolose. Ugigaba uhambele eSantorini emzinto ukuyogqugquzela umphakathi ukuba uphume ngobuningi babo ukuyovotela iANC njengoba kubhekwe okhethweni lokuchibiyela kule ndawo. Ugigaba uthi akutholile kubantu bakhungethwe kakhulu zinkinga zezinsiza nobubha ekudlaleni. Into ebalulekile abantu balendawo bazwakalise ithemba elikhulu kwiANC ngokuthi ziningi izinto abayibonayo ibenzela yona ngokahulumeni kazwelonke wesifundazwe kodwa nangokahulumeni wakhona la kulo masipala waseMdoni kubonakalisa lokhu ukuthi muhle umsebenzi osewenziwe kodwa abantu
bakhala ngezinto ezinjengogesi, bakhala ngamanzi, bakhala ngokuthi nemigwaqo idinga ukulungiswa, bakhala ngokuthi badinga ukwakhelwa izindlu. Lokho ke okuwumsebenzi omkhulu lona omele ukuba ikhansela okuzomela bhekane nawo uma sekudlula ukhetho. Ugigaba uncome kakhulu amaqembu ekade ephume ukuyokhankasa kuleya ndawo njengoba kade bephambana ne-EFF ne-IFP kuyona leya ndawo, kodwa azibanga khona izinkinga zokungaboni ngasolinye phakathi kwamaqembu. Inhle kakhulu ukubekezelelana ngokwezombangazwe engikubonile la endaweni, ngoba isifundazwe sakithi sisuka esikhathini lapho kwakukhona ukungabekezelelani okuyisimangaliso. Kodwa uma sibona amaqembu ehlukahlukene ebonakalisa ukubekezelelana kangaka uma kukhankaswa, lokho kusinikeza isithombe esihle ngesifundazwe sakithi nangendlela nje, ngoba sekube khona ngisho amakhomishani abekade enziwa ngesimo sodlame, ukubulawa kwamakhansela nezidubedube nje eziba khona. Kodwa uma abantu ekuhlaleni, ikakhulukazi abantu abahluphekayo, bebekezelelana ngalendlela, lokho kuyisithombe esihle kumele sisigqugquzele uma siya phambili. Isifiso sami esokubona abantu bephuma ngobuningi babo bezovota ngolwesithathu, lokho okuzokwenza ukuthi abavotelwayo bazizwe benegunya elanele lokuthi bawenze umsebenzi ekumele mabawenze. Ezindabeni ze-KZN TV kube uSgananda eMzinto. Bakhala ngezindawo zokusebenzela abantu abenza imisebenzi yezandla eMgungundlovu nabaphethelo njengoba bethi bashayeke kakhulu ngesikhathi somvalelandlini wokuqala lapho kwakumiswe khona ukwenziwa kwemicimbi. Batsheleke ungqongqoshe wezobumbuso obambisana nezindaba zomdabu esifundazweni uSipho Hlomuka ngesikhathi ehambisana nenkampani ephehla ugesi uEskom beyomukelisa ukudla kulandela ukukhahlanyezwa ubhubhane lokhuvethe isibhelu kwezokutatshwa kwempahla kanye nesichotho. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthe babechazela abantu abenza imisebenzi yezandla ngokuthi khona uhlelo lokulekelela inkampani ephehla ugesi uEskom lokuthi kwehliswe umthamo kwagesi. uHlomuka ukusho lokho ngesikhathi ehambisana nawo lenkampani uEskom bezomukelisa bona labantu abenza umsebenzi wezandla ngokudla. Kodwa sibize umphakathi wakithi, sihamba noEskom ne-leadership sizokhuluma ngeproject ezokwenza ukuthi njengoba sike sibone kuba khona i-load shedding lecima ugesi, kodwa nayo izokwazi ukucontribute ey'nkingeni ezikhona zikagesi ukuthi ugesi ungasacimi ngendlela ocinywa ngakhona manje. Nesisindo sawo ugesi uzokwazi ukuthi ungathi makunomoya bese uthola ukuthi ugesi usuyawa kakhulukazi endaweni zasemakhaya. So ingakho kubalekile ukuthi nibe nalo ulwazi, ngoba ulwazi njengoba sikhona la khona bazobuza ekhaya ukuthi bekade kuyowenziwani, benolanda ama-food parcel na. Naw sesokwazi sichabe singayanga ulanda ama-food parcel, kodwa besiyothola ulwazi ngoba ulwazi ilona elakha iSouth Africa. Abantu abenza imisebenzi yezandla bathe bangajabula uma bengakhelwa izindlu zokusebenzela. Njengoba nje kuyi-COVID akukho la sidayisa khona, yonke imisebenzi ihlele emakhaya. Lokho esikwenzele uEskom namhlanje kusinikeza injabulo, kusinikeza ukuthi sibe namandla okuqhubekela phambili. Ifu singase sizanyelwe nje la singadayisa khona imisebenzi yethu ngoba sinawo amakhono, kodwa ugcina yonke into isihlele ekhaya engasakwazi ukuthi uzoyishonisa. Mina ngenza izikhumba, ngenza yonke into eyibhande, ikhwama, imvunulo, amakhushini, omata. Kodwa manje inkinga yami ziyabiza izikhumba. Ngiyacela ukuthi ngithole ifinding ethe xaxa. uZanele Dlamini yena ukhale ngezingqinamba abhekana nazo ngesikhathi somvalelandlini wokuqala. Kusukela ngo-2020 kade kuyi-lockdown, sahlala u2 years nje singasebenzi, imali ingangeni, kanti imali bingena before beshada abantu behlomula sisenza yonke into. Manje ngesikhathi ubaba wethu uhulumeni esavalile kwase kuyabonakala kakhulu. Nje besingacela ukuthi sithole imakethe la sodayisela khona ngoba sihleli nemithwalo emakhaya. Singajabula nje masinikwa noma uyikhona enye indawo esinikwe yona, kodwa siyathanda ukuthi siphumele ngaphandle siyodayisa ngoba umkhiqizo wethu muhle ngendlela emangalisayo, uyiquality.
Ezindabeni ze1KZN TV kubiku Ayanda Dube eMgungundlovu. Lowa inhloko umnyango wezokuhlalisa kwabantu ngaphansi komasipala iTheku Rowlands Phatho uthi ke yabakhathaza indaba yabahlali basemjondolo abafuduleka kulezi ndawo uma ke beke bezwa ukuthi ke kuzoba nohlelo lokwakhiwa kwezindlu. Uphatho kusho lokho emhlanganweni omphakathi waseBanana City kuWard 23 obekuhlose ngawe ukuxazulula izinkinga ezikule ndawo esithinta ke uhlelo lokwakhiwa kwezindlu kulindele ukuthi ke luqale maduze. Umbango wokwakhelwa kwabantu abahlala emjondolo kaWard 23 izindlu sebenza umasipala iTheku waqalisa phansi uhlelo labo lokubheka abantu okumele bahlomule kulolu hlelo kulandela ukuthi kunombango mayelana nendawo okumele kwakhele khona abahlali basemguduli kanye nabahlali baseBanana City eReservoir Hills. Okhulumela abahlali baseBanana City uMazwi Mayeza uthi abahlali bafuna ukususwa kule ndawo yabo kuhlaliswe abanye abantu ngoba lokho kungadala ungezwani phakathi kwabo abahlali. Uthi abahlali baseBanana City bafuna ukwakhela la bekhona kungasusa basemguduli bezohlalisa endaweni yabo ekubeni bese behlala isikhathi eside kuyona. Umphakathi wala into ewukhalisa kakhulu ufuna ukuthi ubenefit la ngenxa yokuthi unento eziningi ozenza la. Oyinhloko yomnyango yezezindlu eThekwini uthi usayinselelo udaba lokwanda kwesibalo sabantu emjondolo wathi lokho kuba neyinselelo mayelana nokumele abakwenze mangabe sebephasisa uhlelo lokukhala labo bahlali bakuleyo ndawo izindlu. I-project is planned ukuba nabantu abawu 369 kodwa into enzakala isikhathi esiningi uthola ukuthi ngesikhathi sithatha ithuba siplan i-project kugcina abantu abahleli over the years. It's a moving target. We've got abantu abafikayo usuku nosuku, abanye kufika abahlali basebelanda ihlobo zabo ngoba belandisonela amathuba emisebenzi nawo nokufunda. Ngomgqibelo kuba nomhlangano womphakathi obuhlanganisa ikomiti lokuhlaliswa kwabantu okuyilapho usihlalo walo uPhilani Mavundla ebese ecacisa kabanzi ngemigudu elandelwayo ngaphambi kokuthi umhlali ahlinzeke ngendlu kahulumeni. Ngokomthetho waseSouth Africa kunemali ethize kufaka kube awuholi ngaphezulu kwayo ukuze uqualify indlu. Kokuqala lokho. Okwesibili kuphinde futhi kube ukuthi awukakaze wena ube netitle ube nomhlaba kwowakho. Okwesithathu noma ngaba uyiholi lo mali bese kuyabheka nje kwa wena nje umuntu ukuthi umuntu mhlawumbe ivalue yakho esingathi nama assets angakanani. Awukwazi ukuthi noma ngaba usebenza uthi unendlu yemiliyoni owayithengele yona uphinde uzoqualifyela izindlu zabantu abantulayo. So yilezo zinto ke eziyezibhekwe ukuze uqualifyele indlu. Kodwa bokhosibisi eReservoir Hills eThekwini. Bukeleke sisishelele ezitolo sobuye siqhubeke nazo indaba. Sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba ze1KZN TV. Ithimba lezindaba le1KZN TV libe nengxoxo ekhethekile nothishanhloko wesikole samabanga aphezulu iMpangeni High esisenyakatho nesifundazwe uSizwezwane nalapho ke bechaza khona ngokubenza ukuthi ke babalwe nezinye izikole ezihamba phambili uma kubheka kwemiphumela kaMatriculation. Uzwane uchaza kabanzi ngokusebenza nokuzikhandla kothisha kanjalo nokusebenzisana nabazali njengoba ke lesi sikole sihlanganisa ke izinhlanga ezahlukene. Ithimba lezindaba le1KZN TV livakashele esinye sezikole samabanga aphezulu kuyiMpangeni High nesenza kahle kakhulu kuyimphumela kaMatriculation enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal. Kwingxoxo ekhethekile ithimba lezindaba libe nayo lixoxisane nothishanhloko kulesi sikole uSizwezwane nofika kulesi sikole ngonyaka 2016 ezoba yiHOD ngaphansi kwezifundo okuyizibalo kanye nescience nokuthe ngonyaka 2018 waqokwa njengothishanhloko kwalesi sikole. Uzwane osamncane uyachaza ngomehluko khona ekuphatheni izikole ezisemakhaya kanjalo nesemadolobheni. Kanti lesi sikole sesakha ubudlelwano nezikole ezisemalokishini ikakhulukazi lezi ezingenazo izinsiza ezifanele kanti lesi sikole sinezifundo eziningi ezahlukene abafundi abakhetha kuzo. Impangeni High ngonyaka owedlule ikwazile ukusuka ku90% yafika ku97% wemphumela kaMatriculation. Umuntu ufike ngonyaka ka2016 ezoba uHOD we-department yaka mathematical sciences. So ngase ngena ke njengothisha omkhulu ngo2018. Ngiyacabanga ukuthi umuntu wangena kahle ngoba kwakukhethwa ngisho igoverning board entsha ngalo nyaka. So sonke sangena sibasha
sonke sathi asikhandeni i-vision entsha yempangeni high school la sathi khona sifisa ukubona lesi sikole saziwa umhlaba wonke. Number 2 sathi sifuna ukubona lesi sikole sikhiqiza uhlobo lweingane ezihlukile, izingane ezokwazi ukuthi zisimele isikole, zimele neprovince yethu, zimele kwamanye amazwe omhlaba kuwonke imikhakha esinayo. So ngaloko kubambisana, sibambisane ne-management yesikole, sibambisene nabazali bonke nezingane ke nazo nabantu asebaqeda ababefunda la eMpangeni High School. Sikwazile ke kule minyaka ukuthi si-improve ke i-pass rate yayisuka ku-90% sayibeka ku-97%. So yonke le minyaka ekusukela ngalo nyaka u-2018 asikaze sibe sehla besike sithole ku-95 kuyaphezulu. So nezingane ke zethu ke kwazile ukuthi ziphumelele ngisho ka grade 12 zivele kuma top 5 e-district, zithole ngisho nemfundaze nezinye izinto kama-programs esesiwenzile nje ukushintsha isikole, ama-renovations ema-hostela nokunyusa iy'namba zey'ngane ema-hostela ethu. So ngisho ama-hostela ethu i-environment yakhona i-improve kakhulu, ya-improve ke ne-facility njengoba sesinezinto ey'fana nama-clinic, i-mini clinic ikhona ngaphakathi. Kukhona nezingane ke ezangena zenza fashion, sipartnerisha ne-Fezile Fashion Academy yaseThekwini ephethe umunye wayifunda la ekhaya, which is now eyaziwa ngisho umhlaba wonke iFezile Fashion Academy. So naye ubuyile wathi ke akanikele ngolwazi asenalo, sibonele nezingane zethu ke ziphumelela. So kuningi nje sesikwenzile kuyo yonke le minyaka. Ifundo esinazo ezakwa science sibala o-physical sciences, life sciences, so IT, sinabo ke no marine sciences sesibafakile, ukubala no robotics and coding. So insiza zokusebenza sinayo i-science lab esanda kuyiqala, sinayo i-media center ehlanganisa nje kwakuyi-library sayi-converted to i-media center. Instead of having ama-textbooks noma amabhuku safaka kakhulu ama-computer ukuze iy'ngane zikwazi uku-accessa ke njengoba kwa-grade 8 and 9 sesayifaka ne-coding. Uzwana uthi lesi sikole sihlanganisa zonke izinhlanga kusukela kothisha nakubafundi, yingakho kubalulekile ukuthi uhloniphe inkolo yabanye, uphinde ubazi, uphinde uhole ngeqiniso. Konke akushoyo njengomphathi nawe kumele ubonakale ukwenza. Lo thishanhloko samncane uphinde wachaza ngokubaluleka kokusebenza ngokuzikhandla ukuze abazali bazosethemba leso sikole osiphethe ukuze bakwazi ukuletha abantwana babo kuso. Lesi sikole siheha abafundi abasuka kwizindawo ezahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal, njengoba kukhona abafundi abasuka ko-Vryheid, iseMaritzburg, iseThekwini, iseHluhluwe kanye nakwezinye izindawo. Kubalulekile ukubeka umsebenzi phambili, nokubeka ke respect noma inhlonipho, sihloniphe ukuthi sihlukene, wazi ukuthi baphila kanjani abantu abahlukahlukene. Abangafanele kuqale lapho, kwaqala lapho, bese ke nokuhlonipha izinkolo zabantu ezihlukahlukene, ngoba kunezinto eningathi emaningayigadile engawubulala, zibulale umsebenzi. Ngiyacabanga nani ukuthi ke mawuhola abantu ubahole nawe ngeqiniso, ukuthi mawutothisha bafundise, usho ukuthi nothisha omkhulu kufanele angene eklasini afundise. Mawuthi othisha abenzisa ama-sport noma benzise ezemidlalo noma njoba sinekhwaya nje la ngaphakathi iculiswa nayi mina ke njengoprincipal ikhwaya, nothisha ke nabo bagcine benze baba motivated ukuthi benze ama-activities after isikhathi sokusebenza. Bathola ukuthi noma kuphuma isikole baye emagroundini, bangabhekeli ukuthi mhlawumbe kukhona bazokuthola, but bayinikela ngoba bayabona ngisho amalunga e-management esikole, not just uprincipal, amalunga management esikole
nawo active ekwenzeni umsebenzi naseklasini njengoba bengisho ukuthi fanele ungene eklasini wonke umuntu okumanagement uyangena eklasini so lokho ku-encourage wonke umuntu ukuthi agcina asebenze abazali nje noma abantu bakithi makukhulunywa ngesikole abalandeli indonga basuke bafuna indawo ezoba nabantu abayinikelayo abazoyithanda izingane zabo futhi abazoqinisekisa ukuthi izingane zabo bayinikeza le future ezifunayo. Asigcine lesikole ngokufunda nokufundisa kodwa siphinde sibe nezemidlalo ezahlukene njengoba sinezemidlalo ezilinganiselwe kwi-12 abafundi abakhetha kuzo. Uthishanhloko uZwane uphinde wachaza kabanzi ngokuphazamiseka kokufunda nokufundisa ngenxa yegciwane i-COVID-19. Ngokungena nje kwabantu esikolweni isikole nesikole noma izikole nezikole zinendlela yazo ezamukela ngayo izingane into esiyishile ukuthi ke noma imuphi umfundi okhona unayo indlela ngangena eMpangeni High School phela nje kuba khona nohlelo ukuthi ke kuyabeka ukuthi ufana umuntu kube nalezi zinto lezi adlula kuzona ehlolwa ukuthi uzokwazi ukungena ngoba phela uma unabantu unenamba enkulu yabantu kufanele ube nalo uhlelo kuze egcineni nendlela abantu abangena ngayo kungeke kube indlela ezoletha ukuxongozela nje emphakathini. Sifuna izingane ezohlonipha othisha kokuqala nje lokho ezohloniphana zizodwa izingane ezohlonipha ugqoka kwe-uniform yesikole ukuthi siyesiqelela ukuthi izingane zethu noma kuthiwa ingaphakathi emagcekeni noma ingaphandle kodwa siye sikubalula ukuthi ingane yaseMpangeni High School fanele la ibonakala khona ikhombise ukuthi ingane eqhamuka eMpangeni High School kodwa ke lokho sikwenza sibambisene nabazali nothisha. Ngiyacabanga ukuthi i-COVID-19 iphazamise zonke izikole nomnyango nje wonke wezemfundo nathi ke siphazamisekile ke njoba izingane siyazi ukuthi kwaba nesikhathi la ezahlaliswa khona emakhaya ngenxa yaso lesi sifo so into esiyenzile ke sibonile ke sibuya nothisha basebenza kanzima nesikhathi sokufunda sibasincane lokho kwekukhombisa ngisho nakuma results sibona ukuthi noma nifisa ukufinyelela kuma results athize kodwa nigcine ningafinyeleli kahle ngaso lesi simo ngoba siphazamisha ngisho izingane thothi izingane bekhona izingane beyiphasa ziphasa ngendlela ephezulu kodwa thothi i-COVID izoshintsha isimo sasekhaya mhlambe kudlula abazali kuphazamiseke izingane ngisho zigcine zinazo mangabe zihaqwe lesi sifo kufanele zihlale emakhaya ngapha umsebenzi uyaqhubeka kufanele kusetshenzwe so ngesisikole sethu sikwazile ukuthi sibe nezinye indlela ezifaka online learning njoba i-online learning isetshenziswa ngisho ema-university sizamileke nathi esayidini lethu ukuthi ake sibe nayo indlela ukuthi izingane mangabe iphazamisekile sikwazi ukuyithumelela umsebenzi safaka ke nezinto kwemaklasini ukuthi izingane ezikwazi kancane kancane ukuthi zibuye zonke ke ngiyacabanga ukuthi sesike la esizama khona ukubuyela esimeni ebesisijwayele. Lesi sikole njengoba bekade kuhlasele ukhuvethe siyachaza ngohlelo lokufundisa online noludinga izinsiza ezahlukene ukuze ukwazi ukuqhubeka ngempumelelo. Ngokuqeqesheka esikoleni sethu siba nawo ke ama-workshop angaphakathi njengoba bengisho ngonyaka odlule sifake i-online learning so kwaqale kwatrainwa bona othisha ukuthi bayijwayele kwase kuthi ke emva kwesikhathi ke kwaba khona neprogram njengoba besinayo ebizwa ngo-English Lab nayo ukufundiswa kwesingisi kodwa bafundiswa online
la ingane khona kubhekwa ukuthi ikwazi ukufunda kangakanani ispeed sokufunda sikwazi kangakanani mhlambe ukutype ibhale khona ilanguage le yesingisi. So ngalokho nje evikini size sathola ngisho itrophy njengesikole from Ulecto SA. Ulecto SA ebheka isikole esikwazile ukuthi siyenze kahle lo hlelo lokufundisa iEnglish online. So eSouth Africa nje sitholile itrophy oye best implementation eSouth Africa yayo iOnline English lab. Lo mbiko uhlanganiswe uThabani Maphumulo ezindabeni ze1 KZN TV eMpangeni. Asiphinde sithi shelele eyitolo sophinde sibuye futhi. Sikwamukele mbukeli ubusabukele zona indaba ze1 KZN TV hlabele phambili ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 15 rand 7 cent emaqhathaniswa nedola lasemelika libo 20 rand 52 cent emaqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17 rand 12 cent emaqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libo $1,890 12 cent i-ounce kutholo ngahluzwe wona bo $93.54 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inkakhe umqhudelwano zokugwedla iDusi Canoe Marathon uThulani Mbanjwa uthike luseluduka lokumelela kuleli lulihambe lokukhuthaza ke intsha ensundu kuba ke izakhele igama kulomdlalo kwaziseke ukumba eqolo kwesisiza zawo yikho ke okubanqinda amandla. uMbanjwa kusho kanje ngemumva kokuthatha ke indawo yesibili kulomqhudelwano wesithuku ezithathu obusuka eMsunduze eMgungundlovu waphelela ke eBlue Lagoon eThekwini. Ingane esinazo still equipment ayaneli njengamanje ziningi ingane ezikhona but ezinye zamayekephi endala ngenxa ye-funding ukuthi ayanele. So i-challenge enkulu ngingasho as much as sithanda ukuthi ingane zibe ningi kodwa i-challenge enkulu i-funding yokuthi zikwazi ukuthi ithole i-equipment ebangithi iyabiza iphini lilodwa 5,000 yabo yonke into yala iyabiza into engabizi. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekile lezi besikuphathele zona mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Ngisala kahle emakhaya.